Sesifethiwe sesibonane ishashawa vele ayiphendula-ke le nto uMthandeni ukuthi le ngoma ade benza noSicebi kuzokwenzakalani ngayo. Uthi uMthandeni indeed impela bayenza ingoma noSicebi. Kodwa kuMthandeni uthi-ke le ngoma zingenza kwethu angeke azayikhiphe right now njengoba ezokhipha i-album for ukuzila, wenzela ukuzila ingoma iyoziphume ngoNovember. So zingenza kwethu uMthandeni is such a genuine person. To those abangamazi uMthandeni is so genuine. uMthandeni kuyo yonke into ayenzayo uyenza as umuntu not as a celebrity. uMthandeni fana uMthandeni eyonikela, uMthandeni ngekuzulu awazi ungena nje aphume ngenyombe, ngeke azomuzwe mamezela bamthuka abantu bethi wena awunikeli, wena wathi azithulele ebazi kahle ukuthi lapha mhlawumbe ushimana ngo-40 bani-K. Angisho-ke according to le nto yasicepha, sengiyasho nje ey'ntweni ey'ningi. Njengamanje wonke umculi ufisa engabe unengoma noSicebi ayikhiphe ngenkathi abantu ngempela besayilangazelela. But uMthandeni no, I got a song but ngeke ngize ngiyikhiphe, angena uSomathuba like that. Cause yabo abaculi abanengoma noSicebi right now bayavevezela Shama City cover izophuma manje. Abanye bafisa ngabe nje fana nengoma noSicebi ngabe sekuyithuba lokuyidedela. Cause ngenza kwethu abantu abaningi ngabona ngathi bayakhala, abantu abaningi yes abaye bayakhala but they take the opportunity bayithatha. So abantu abagenuine ake ngibonge nje zingenza ngibonge uLimit. Ngivele ngicube iy'ndaba nje straight. Angiphinde zingenza ukuthi ngibonge uLimit. Le nto yenziwe uLimit ayingananga zingenza kwethu. uLimit umnikelo wakhe mkhulu. Ingoma ama-royalties uphisane nge-masters emndenini wakaSicebi kuleya ngoma. Leya ngoma ngisho ishaya imiliyoni of course leya ngoma izogenerate mhlambe imali ngempela eshisiwe and lo mali izocontribute emndenini kaSicebi. uLimit siyazi ukuthi wafika vele edlala ushuni wakhe uSicebi, wambona futhi umfana ukuthi ukhathazekile genuinely, sincerely ukhathazekile. So siyakubonga lokho, sengixuba nje iy'ndaba sengisasengifana nale nto kaLimit. Ukuthi bamfana simfisela impilo ende nempumelelo ngoba le nto ayenzile ikwenza into athi singayicabanganga sonke ukuthi avesane aphisane nge-masters. Ingoma nje yonke athi nje 100% abantu bakaSicebi ithatheni naye. Yonke yenziwe uLimit inkulu kakhulu. Leya ngoma izoshaya ama-millions and millions and umndeni wakaSicebi uzozuza ngalokho. Noma kuthiwa yenza 400,000 yonke lo mali iyakhona and even umnikelo wakhe, but umnikelo asingeke sikhulume kakhulu ngoba umnikelo akusho ukuthi fake kumali kodwa kwayiwona. Cause abantu-ke ngoba emculweni amasikandi namaxoki even abaculi ukuthi babe sewuscreenshotelani umnikelo yes awubona mkhulu. But ilonke esigxile kubona ngizogxila kakhulu le nto ye-masters. Siyabonga kakhulu Limit.